In the Bankulu. Ngiyandingelela bantwana benkosi enkulu eyiphima amanazareti. Ngizocela umfundisi Ntombela wasedumalisane Istabelelo sekhumbuzo yezululwane sekhumbuzo yokuzinda inkumbuzo kaNkulunkulu. bandla lenkosi masikhokhe isithandaze amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela amanazareti amahle enkosini. Bantwana bakaNkulunkulu, ngicelela bonke laba abasivakashele abafike lapha ngey'guli ey'hlukahlukene nangey'nsiza ey'hlukahlukene ukuthi oSiyambaza bakhumbule. Nani enigqoke ingubo emhlophe enize ngey'nhliziyo ezimhlophe nangothando engathi uNkulunkulu anganikhumbula. Ngathi uNkulunkulu anganikhumbula nibusise. Bese kuthi laba abazoboda lo mNazareta uNkulunkulu uyobona babe kahle, ngoba khona abantu esambayo nabo kodwa inhliziyo zabo azikho la kuthina. Khuzwa ngapha aye ngapha, khuzwe ngapha aye ngapha, kanti ukuyena umuntu uyikhethela. Ngabe usadukile kusuka 2011 April 3 kuze kube manje sadukile. Fanele phela ubone indlela yakho, uye la umphefumulo wakho uholela khona, ungalo uhlupha la, ngoba umkhulu inyanga yezulu wathi mahle kabe amaphekula ahambile abonakala ukuthi ayahamba kunalawa acashela phakathi kwethu, ngoba bazolidunga ibandla, ngoba ngiyazi uyolidunga ibandla la emhlabeni. Sihambe isikhathi sakho kufikela ukufa. Angazi noma mhlawumbe ezinye izibongo ziyaficwa phezulu, umuntu mayeseyale ezweni likaShebe mhlawumbe uyofica mina ngokwenze njani ngawe kade ungihluphe emhlabeni. Ushuthi ngempela mangabe umuntu ethi udukile, ngabe namhlanje sadukile, ngoba singakwenza ukuhlakanipha kodwa siyazi ukuthi unyazi luyini.
Ngiyafisa ke bantwana baNkulunkulu ukuthi obedukile futhi ngeke uduke isikhathi singaka, isikhathi eside kangaka. Noma ngabe awungithandi mina, kodwa ngiyacela ngami nikhuluma kabi ngami. Nani ngiyanicelela ukuthi engathi ningaphenduka ngoba isikhathi sisekhona. Kodwa isikhathi esiningi izinto zokunazarela ziba ngala enhla esuthini. Ngoba vele baba omkhulu wayevele eshilo ukuthi wasuka namadoda amathathu, azange athi wasuka nomama abathathu, wasuka namadoda amathathu, wayamba emphikisa endleleni ethi hlembe siyala uyakhona. Ngothi mawuthi abantu abenze lokhu sithi nabanga kuyisi lokho. Uthi mawuthi abantu abayele thina sithi abantu bangayi lapha. Akazeke lamadoda aphindele emuva, namhlanje asekhona phakathi kwethu. Asezeleke manje semaningi, senamazinyana. Baba wahlupheka kakhulu, waze waba khona isihlabelela sengisikhothisa sithini. Yithi sengishile sekwanele. Awukela umoya wami. Anikuzwanga futhi nalokho. Wahamba uba wasala mina. Mina mangiphambi kwenu manazarela ngisuke ngizele ukuzonipha konke okuhle. Njengoba nje sihlangene lana ke sizothatha izibusiso. Kodwa ke isibusiso asinoma ikuphi, siya kumuntu obesisebenzela abasiyasetshenzela. Wema usebenzela ubumnyama uzozuza bona ubumnyama. Sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila masila. Sizonxusa yena uShembe ukuthi ekugcineni mhla umphefumulo uhlukane nenyama aza uthola indawo ezulwini. Kodwa kukhona abangasenandaba naleyo nto. Uyabona noma ungahlaniphanga naye ukuhlani iphudlula uShembe. Ngoba uShembe kuthiwa iqile likwazi ukuyikhotha emhlanje. Nabanye ngike ngibabonda laba ngiyababuka nje. Abaze bangithanda sona ngo2011. Into eyinkinga mayisekhohlela umuntu uza kuShembe lo yimina azocela ukuthi umbusele vaselini. Philisa lo Shembe lo kade uthi akuyena. Futhi awukwazi ukusuka kini uze la. Uzoshaya yakhe imithetho. Ubaba mkhulu wayeshaya yaphelele, umkhulila ngayaphelele imithetho. Kunyaka ezingoba buthi uyaphelele imithetho. Awusekho ongafika neNazaretha. Ngiyengiphathe kabi ke mina mangibona abantu beduka sikhona. Betshengisa ukuhlakanipha okudlula ingqondo. Bese siyayithulela nesibukele thina inkosi ibusise. Angisuke ngasho uthamba ezulwini mayithi inkosi ibusise, so ethi suke eduze kwami. Ngoba uyisinengiso. Nalaba ngihamba nabo bayahlupheka ngalabantu abakhuluma kabi ngathi imihla namalanga. Mina manaZareta ngithanda nonke ngokufanayo. Ngicela ke nani uthando ningiyiphe lona.
Sengepa
Ngiyabonga abantu abankulunkulu. Nokuhamba ukhuluma ngami uthi ngithe ngingashongo. Uyahlupha umuntu ngoba noma ungamgona umthande. Mangazange akuthande ngeke aphinde akuthande yena. Angahleka phambi kwakho mayesithela ngale yakubiza ngamagama. Ngiyafisa ngelinye ilanga abantazarethe ngoba sibaningi siba ngaka singaphelele. Uma ngase sihambe ngendlela eyodwa sonke ngonakalani. Ngoba noma siyazama unamisa ngendlela kodwa niyaphoma endleleni. Yalona izwe imali. Ngoba phela uthi omunye wayephethe inkonzo igama elithi imali esontweni lona kakhulu walelihle bokuthi umnikelo bavele wathi uyimali awukonakala abantu baphela ukukholwa la ekhaya ke umuntu ukwazi uwathi uhlakaniphile ayeshebona ukuthi angaboni ukuthi uyaduka akuhlakanipha la akona kwazi la phela masazo qhuba ngalo isihlabelelo sababamkhulu esamkhulu ilanga kunyanga izulu siyayibona inqubekela phambili kodwa masizozenzela okwethu khona yabona la esontweni kukhona inhlayisuthi khona uJamangweni khona into abayepheza mawazakhela elakho iqembu elithe elukubola kancane uyothideka ngoba lento yakhiwa yaphelela eqaleni akufanele nizenzele izinto kuleli bandla hambani ngendlela kaShembe mina ke ngiyazi futhi ngiyabazi abangithandayo abangathi abangafa la ngingafa khona futhi ngiyabazi abangangithandi lento indala igama elishola ekuthiwa mayisula ungaboni kahle hamba ekhaya ukhumule umNazaretha noma uJazi mawumfundisi noma uJazi mawumvangeli ufike uphanye ekhaya yelinye ilanga mhlawumbe uShembe uyokukhumbula ubese uyeyiqatheni uthi umkhulu ilanga khona ukudakwa ungaphuzile udakwe yisono siyadakana isono mina ke noma ungangibuka njengesithombe kodwa la ngime khona kuwumithombe kumoShembe aloyithanda lento maNazaretha nihloniphe yeyenu yamahala nayiphiwa ningayifaka kunyawo uyabona ukhala amadoda asuka emini ilanga libalele abushiya umuzi wasebuhlini ithi mayisikubona le ndoda ukufa sekusondele ithi engathi ngaqhamuka abantu bangithatha bafike bangibeke nje emasangweni asebuhleni noma ngafike ngishawe ngife lapha kube sekuphelile kube sekulungile ngoba uyaziwa lo muzi ukuthi wona lo okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga kodwa bese beyawuchwenza abantu ngoba bechwenza mina
ngiyafisa amaNazaretha ukuthi engathi singaba munye nalaba abahluphayo esontweni abazothi bahlaniphile babuye beze kuthina ngoba akekho ohlakaniphile. Yabona uma uhlakaniphile yazibonala ngani? Ubonakala ngomuzi kayihlo uqhakazile kunezinto zonke ukuthi phela obaba bethu bazalela ukuhlakanipha ukuthi sivuse imizi yabo hayi ukuthi sizokonela esontweni. Sizohamba nje amaNazaretha. Manje sengifike emzini wokugcina. Sengizophenduka ngiphindele ngasekhaya. Ngasekhaya ila yolungiselwa khona umkhosi omkhulu, umkhosi kaJanuwari. Ngathi ufika lo mkhosi kaJanuwari inhliziyo zethu zibe sezimhlophe. Ungajabulela ukuhamba nathi phansi kanti vele uyasizonda. Mina ngaze ngibe namuntu. Khona moyo umnumzane angambona. Hawu 2011 einsukwini seyiyaphambili siyakuthi ngambona akudidekile. Ungathi ugibela ibhasi wrong nobuchopho ngathi amsasebenzi kahle. Kodwa namanje usekhona lapha phakathi kwethu. Namanje usadidekile. Kwama uwaphika ngomhla ka 3 April 2011. Awuphinde uvume. Uyohlula noma usuvunyiswa ngenkani. Ngeke uvume. Kodwa ngoba uthi ucashile la uzohlala lapha phakathi wethu kanti uzokuvuza ibandla ngoba izambane elilodwa elibolisa lonke isaka. Yazi ngiyafisa ukuthi umuntu mayesedukile la aqale phansi noma ngabe umfundisi noma umvangeli noma umfu aqale phansi ayophamisa izandla lapha emuva. Angiyikhetha inkosi esiphambili. Ngoba phela usuke sedukile uyaduka nasejazini. Angithandi ke amaNazaretha. Angikhuluma bese nithula kanje. Ngifuna nisho lenhla lisho yami nesasho ngami manje. Angifane nomzali phela kumina. Angifane nomama kunina. Uthi umama uthi umfundisi ucwenza uthi umama eyishaya ingane kodwa ikhala iyale ibuye kunina ngoba yike indawo nina uphambili. Niyakhumbula nani madoda niseyingane. Mawushawa noma ubaba noma umama. Ungagijima kodwa ugcina usubuya. Oh mama ke bayasithanda ke thina ke babesizala. Wewe noma wonile. Sekufika isikhathi sokuphakwa, khona isikhathi sokuphakwa ekhaya. Akakuncisha iplate yakho hlala likhona. Liyaphakwa libekwe lapha. Mhlambe wena uthathe ngendlela ubungane uduba ukudla. Angasho lutho nje mama wabonakala phela isisa siphathwa isilimo. Kodwa ekseni lobe li empty plate.
ngoba wala ekhaya uzuya kwenye indawo nani Manazareta ngiyanifuna nibuye nizikimi. Senzela laba abafikayo Manazareta bezobona ukuthi siqhuba kanjani leka bafike sihlekisana. Ngiyafisa Manazareta ukuthi nibe munye. Njengebumba lasimele izolo besambe nomfundisi uMavuso. Sayale ekukhanyeni. Muhle lo wamuzi wakhiwa lapha Manazareta. Kodwa uyokwakhiwa into enhle eyenu lento yakhiwa lapha. Sibonile lezi zindlu zinhle Manazareta. Futhi ningavumi Manazareta uNkulunkulu mayisipha umhlaba. Bese niyeka ngoba nobona sekwakhiwa imjondolo kuyona. Nini nihlangene neMpumalanga ngambani ofaka isigcalaba lapha. Wakheke lo wamuzi. Umfundisi uyanihambe kodwa engifike ngakubona lapha ngithi inkosi zinibusise Manazareta. Alapha eMpumalanga. Eseke sesifika kulo muzi ke lo. Ekwandini. Nginibongeleke Manazareta ala eMpumalanga namaphethelo. Kukhunjulwa uShembe naManazareta esibuhlini. Nginibongele inhlanhla nesibusiso enehlele ngoba bayisefikile uShembe. Kube ngathi khona inkungu evulekayo. Senibona ngokusha. Ngisho akukho ungajabuli mayisefikile uShembe. Yabona sifikela lana izulu. Ngoba uShembe maye wafika la ngani izulu, usho ukuthi khona phakathi wenu. Yabona besifikela lana izulu belitshengisa izulu ukuthi ayi nihlangene. Kusele kancane ukuthi nifike phambili. La ekwandeni ke bake bahlupheka kakhulu uMavuso nomfundisi uNhlabathi. Behluphekela umhlangano. Le yaminyaka eyayidlule wakukhona okufanele ukunikela amadoda alahleka bese uthola umhlangano manje balincane ibandla kodwa liwufuna umhlangano nami nikahlelo amadoda ngeke ngithi nami ningixolele bantu bala ekwandini ukhonile ngikhumbule sengingedwa ukuthi akufanele ngisimise isidlo la ngoba siqalwanga yimi saqala umkhulilanga seza umkhulinyanga ezulu seza kuba buthingo ngithi angicele nami intethelo fanele ngicele phela ngoba lesi sidlo kukhona izalukwazi engasakwazi ukusuka la ifike ebuhleni ezikhuleka makuthiwa lesidlo sila ekwandini sendoze nisithole ngonyaka ozayo bantwana benkosi angisophinde ngincishe isidlo ngoba into eqale omkhulu bami yeza kubaba yeza kumina kufanele mina ngivale ngoba mayukuphila kunina ayukuphila nakimi babehlupheka abantu babe umfundisi nomvangeli behluphekela umhlangano noma sebefikile ebuhleni abesoke bangayikhiphi lento efunakalayo ngaleso sikhathi
abantu ababephethe ngaleso sikhathi abafananga nabantu abaphethe manje. Ngiye ngithi mina ungamthatha umuntu eyingunguluza umbeke phambi kwamakholwa. Umngunguluza buyavuka kumuntu eyingunguluza. Noma ungambeka phakathi kwamakholwa kodwa buyavuka umngunguluza. Abesadabuka kanti amakholwa ayadabukelana. Yona ke lento eyayidala ukuthi umhlangano ungayi lapha ya. Ekwandeni emzini omdala. Babebika loka nalokuya. Ngisho noma babe sevumela ukuthi ngiye kwandini. Bathi mncane lo wamuzi. Ayikho indawo kulo wamuzi. Asasi yohlala laphi kulo wamuzi. Ngike ngifisa ukuthi engathi ngelinye ilanga abangahlwelwa ngapha. Bese benibona ukuthi uShembe impi uyilwa ngendlela eziningi. Babone lo mzuzu nikubona ukuthi usemncane yini. Ngoba noma ungaba mncane umuzi kuba khona indlu ezolala mina. Angithi siyaya nje entabeni, ade siye entabeni esehlangakazi. Kulalwe ematendini. Manje lo wamuzi omdala wasekwandeni omncane makunjani. Umuntu maye ngakufuni ngeke akufuni. Ngeke futhi akunikeze okuhle maye ngakufuni. Ngoba ubaba uthi ngoweseshini uthi ngiyakhona ekwandini. Wakubele qhamuke ukube sekuyiwa kumuntu wakuthi ukhanda letsha. Ngoba phela ukhanda letshe wayenako lokho. Bayophephuka abantu namatende lapha ekhanda letshe lapha eGqumeni. Bese indawo yinhle la. Ngoba uShembe kadayisi. Uyabona manje bezale yanto ababenza bethi umuzi mncane ningakhohlwa ukuthi amadoda amathathu ehla nobaba omkhulu entabazo akaza buya emuva. Uyabona nje usuphikisa uShembe nje uyinzalo yala madoda. Hayi uShembe uthe ngiya ekwandeni. Uthi wena hayi umuzi wakho namncane. uShembe usewubonile ukuthi banganela abantwana baNkulunkulu neyicawu ngaba khona. Kodwa wena ngoba phela awumthandi lo muntu womfundisi wakhona. Mina ke ngidabukele labantu abangayigqwili kubemhlophe ukuthi thina amaNazaretha asinqaba noShembe. Kundaba abantu abafuna ukubona uShembe abambone emaphusheni bombona nini. Kubi kakhulu ukuphikisa uShembe eManazaretha. Okuchaza kona uma ethi uShembe ngiyale wena uthi akayeli. Useyilawo madoda. Ehla nobaba omkhulu athi la madoda mawuthi baba omkhulu abantu abayeli thina sothi abayeli. Siyacela kubaba omkhulu asilamlele manje la madoda sekhathaze kakhulu esontweni. Ongibhekela lapho. Yani wema bafowethu wethu nani tate wethu ngozani namhlanje na nangu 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 nangu
Ufundela Roma 1 verse 10 kuya ku12. Yanimema afethu wethu nani udade wethu awosani namhlanje awunangu awosani namhlanje njina nangu umpumuzi awozani namhlanje nangu awozani namhlanje njina nangu umpumuzi yanibema nandibobaba ngabaphangisani nisukume awozani namhlanje nangu awozani namhlanje njina nangu umpumuzi yanilema nani bakateleo bateleo imitwalo oyezifo awozani namhlanje nangu awozani namhlanje njina nangu umpumuzi futhi usungayifunda baba masuyitholile njalo emkhulekweni yami njalo emkhulekweni yami nginxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkuluNkulu ngiphumelele ukufika kini ngokuba ngilangazelela ukunibona ukuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokwami ngokukholwa kwethu okwenu nokwami ngiyemfiseke eManazaretha ukuthi bake bafike labantu ababenqaba nomhlangano ukuthi uzela
noma bengasadlelani nathi badlule nje ngebhasi bayibone lento abeyinqaba ngoba uShembe mayelungisa into uyilungisa ungakubona wena umuntu wasemhlabeni ngoba ukulungisa kwalento kwabanzima kakhulu ngoba nabo umfundisi Mavuso nomfundisi Nhlabathi sebeyoncenga ke lo mlungu waleli plaza ukuthi emlungu engathi indawo yethu incane bathi incane nje indawo ngoba bezwa thina sithi incane ngeke silethe umhlangano ukubona awusidabulele kancane ebese sikwazi ukuthi nathi ngoba phela lo mhlangano wethu uba nabantu abaningi kufuneka ama-parking kufuneka indawo zokwakha abantu kufuneka neyicawu bese ethi lo mlungu walapha phesheya yanizwa ngizoninika ekhomba la base khombile umlungu la bese bona uNhlabathi laba naye uMavuso namabandla ala eMpumalanga bese beyaqala ngoba sebadabulela umlungu bese beyaqala ke bawakha lo muzi bathe mase bewakha lo muzi wavela lo muzi usuvele phezulu ngesikhathi lo muzi usuvela phezulu sekona athi hayibo labantu uthi umlungu sebeyathetha manje abekhaya uthiwa lo mlungu wayenenkosazane nonkosikazi wakhe thiwa uthethiswa ubusuku nemini thiwa hey wena uzosibukisa ngabantu manje ayithi uyayibona indlu yakhe lapha phesheya ifulelwe ngokhethe manje laba ke oMavuso abafuleli ngokhethe bayabukisa obusa ngomlungu uyasuka umesisi nendodakazi uthi siyahamba siyakushiya la ubukisa ngathi wena usijwayeza ngabantu uthi umlungu cha nkosikazi bengicela ukuthi labantu bazowakha lezi zinto ezicishe phezulu izindlu zamasonto kanti bakhe indle nje uthe sana ke lokho kwegcekela ke kwafika abangani bakho bathi ayisokhalalisela Mr Sibanibani angimazi ke mina uba uMr Bani usuwakha kanje usuyasuka phesheya usuzowakha ngapha phesheya ngapha uthi hayi akuyona umuzi wami ilo muzi walabantu bakaShembe thukuthela naye umlungu lo weza kubona uMavuso la bezobatshela ukuthi hey sengixabane nomkami nezingane zami nabangani bami bathi ngibukisa ngabo ngintayisela yonke le ndawo isuka le ndaba isuka lapha kulowa muzi omdala thi umhlangano awuzukuye incane le ndawo bese yayilwa kubaba mkhulu le ndawo le ndaba izifike la sikhona namhlanje wafika kumlungu osethi hayi ngihamba mina ngiyathutha manje waze wangithesa neinkomo zakhe lo mlungu akekho umuntu ongamelana noShembe mase efikile uShembe uphenduka bemkhulu yabona ke mase sifika noma nini ke manje asipintshekile indawo ikhona yonke into ikhona umuzi mkhulu manje uShembe akancishwa into anothi manishumayezani batshela abantu ngeli nomuzi wasephakameni India lafika kuthiwa lalithethe India lithi ngeke lidayisele uShembe umuzi kodwa lilalanga ebusuku ilona leselapha limfuna ubaba mkhulu laze lamthola lathi ayisengivumile uShembe ngiyakudayisela le ndawo namhlanje sihleli lo muzi mkhulu lo muzi mina ngifisela laba abantu ababencisha oMavuso noNhlabathi umhlangano engathi baye bafike noma baphathe ipopolo bamekulawo amagquba bathi bayibuka lento
ukuthi lento bebeyenza wayeziswa yini. Yabona uShembe, ishindawo encane iyaphenduka ibe enkulu mayisefikile. Mawukholwa wena nje kuhlangene nizwana, indawo la uShembe mayisefikile iphenduka enkulu. Thina saye eMozambique emzini omncane wemvangeli. Saye eMozambique emzini omncane. Ukhona wayelala eminyango. Akekho wayelala eminyango ngoba isefikile uShembe yena obeka indawo. Kodwa ke phela mangabe sikhuluma ngezinye izinto sokungazwani. Kodwa engikwazi ukuthi wonke umuntu oyiNazaretha isifiso sakhe mayasebe bakhe umuzi nethempeli nendawo eyicawu nendawo yamadokodo. Isifiso sabo suwe sisinye ukuthi uShembe akanyathele emazweni angakithi kulo muzi simakhele wona. Awubancisha ke lawo bantu uyababulala. Ngoba kwezinye indawo ukugcwala ngandlela ukuthi mayisesihamba usuku lodwa kanti. Kodwa babone labantu sibavakashela ukuthi lento ka one day ama-hour. Kodwa kubona ngathi inyanga ezintathu ngendlela abathi so bejabule ngayo. Anoyibuyisa phela noma nibona ukuthi kunzima. Ningakhohlwa ungaze ungenwe lamadoda amathathu ehlanu babamkhulu. Ngoba namhlanje asekhona. Phikisana nemvumelwano kaShembe. uShembe mayithe wezwele ukwathi bona hayi akukho lokho. La ekhaya ziningi indlela zokulahlwa. Uyalahlwa nangokuhlakanipha kakhulu. Ulahlwe futhi nakuzenza usiyazi. Nangokugijima kakhulu umuntu la ekhaya ukalelwe ibanga fanele ligijima. Uthiwa la ekhaya kugijima. Umuntu nomuntu agijime ibanga alikalelwe bese yama. Uyabona abefundisi balana onhlabathi nomfundisi Mavuso ese umvangeli babefika ebuhleni bezocela lo muzi hayi lo le phesheya umhlangano kodwa babethi bafika khona befike bashayisa odongeni babuye behamba kancane. Kwase kuyinto eyaziwayo nje hayi ngoba sibathumile nje hayi ngaba inhlanhla. uShembe uyayilungisela into yakhe wena ungaloku ukhuluma uShembe uyayilungisela into yakhe. Yabona kwanethe bafika thina basekuvuleka iminyango ebivalekile. Namhlanje abantu bala banomhlangano wabo yonke iminyaka. Ngoba uShembe phela akuyena owalowo nalowo wabo bonke abamthandayo. Ngithi la befundisi laba umvangeli ulo uMavuso esewumvangeli nomfundisi uNhlabathi. Ngithi bona kuhle ukubekezela ngoba egcineni uyayizuza injabulo.
wonke umuntu maNazaretha into emjabulisayo ngoShembe uyajabula mayibona uShembe emazweni angakubo. Sengiya-ke ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Abathi noma uShembe ekukhumbulile wakhupha isikhundla esiphezulu. Ungakhukhumali. Bahlonipha bonke abantu ngokulingana. Njengoba namhlanje sebehloniphekile abantu bayafika kumvangela umdluli. Abantu bezocela umhlangano umvangela umdluli mangabethi sekugcwele sesibheke unyaka ozayo. Akasho ukuthi hayi asilapho. Uthi sekugcwele idayari yalonyaka esesizobona ngonyaka ozayo. Vula ngokubhalele ukuthi ngonyaka ozayo siyofika kuwena. Uhambe unethemba. Akekho umuntu ophuma lapha kumdlulu edumele. Kodwa ke phela naye umdluli mangabe singekho isikhala ayikho into engayisho. Yeka useke sike sahlangana. Sathatha kwabanye. Kodwa sasikuthatha kufanele. Ngoba sasiya eSwazini umthetho wethu. Sathatha kwabanye sakuhlanganisa nawabanye sesiyaphuma sayiSwazini. Kawe madoda sobadabukela abanye abantu. Abasayifuna lento. Baningi abayifuna lento yenu. Nina seniyayazi. Sekubonakala phela ukuthi emhlabeni ayikho enye into ngaphandle kwale. Mangabe kuthi umhlangano ugcwele idayari iyagcwala idayari selikhulile leli bandla selikhule kakhulu ngoba uyabanje basila kunemizi eqediwe manje silinde ukuthi siyongena kuyona kodwa manje asazi ukuthi songena nini. Yabona uShembe ufana angazi ufana namagunya ashisayo ade ayisomama emafemini uthi uyafika wena lethi ufika igunya lisekho abantu bamfuna ngapha nangapha kale sambe nomvangela umdluli nje sayala eduzane ngicine nami sengithi ayasambeni manje asambeni abantu abafuna ukuhamba bafuna uzocela ngoba phela akasekho omunye umuntu okhona emhlabeni ecelwa kuyena izinto yimi. uShembe ukhanya uyakhanyisa futhi ukhiye ukuvula la ukuvaleke khona. Ifuna ke maNazaretha nibe munye njengebuma nithandane nihloniphane ngezikhathi zonke. Ngoba khona abantu abezayo baningi mabefika thina siyinhlakanhlaka sixabana sodwa bayothi ke baficeni kwaShembe. Kwenu nina fanele nibe munye bese nilula izandla nibamukele izandla ezifudumele. Nibaphinda uduza ngathi umuntu mayebuza bese umthatha umbhekisali. Funa umthathe ngomoya okholwa. Nanokuthi ngesinye isikhathi madoda akuthi umuntu mayefike ngaphethe isicephu ngoba ulethwe usizi. Usinwebe sakhe isicephu ahlale. Ngoba phela abantu sizobafundisa lukhulu abalaziyo ola emhlabeni akekho umuntu ongakholwa bonke abantu bamakholwa ngoba yidalwa kaNkulunkulu
Engakufuni kakhulu mana zathi afanele kunqamuke. Ase singababiza abanye abantu ngamadimoni. Idimoni akuyena umuntu, isici esingene kumuntu. Idimoni aliyena umuntu, liyisici esingene kumuntu samsebenzisa. Ngiyancenga ke maNazaretha ukuthi cha asingababizi ngamadimoni. Yeba bavulela incwadi ngoba kunezincwadi ezivulwayo la bafuna ukwakha umuntu. Into efanele umuntu angayikhohlwa mayisela ekhaya ukuthi wafika kanjani. Wafika nini? Elethwa yini? Ngoba ushamba abantu balanda ngeindlela ezihlukahlukene. Omunye uyagula ukugula okusula izinyanga nodokotela afika la ekhaya engakangiboni ukungibona mina. Athi ngena ethempelini abe sesindile sephila. Ngoba ushamba ungukuphila. Omunye ke ekulaleni wakhe uyathunywa abakubo balelo thini lomhlaba. Bathi hamba osikhonzela kaHlembe la sihleli khona sihleli kahle. Futhi mayisefikile la ekhaya wabanikelela wabathekela amathikithi. Bayabuya bayekuyena bathi siyabonga. Usingenisile ezulwini. Ushamba unezulu lakhe. Ngiyacela maNazaretha ukuthi nibe moya munye. Nibambe iqine, nikholwe ngeqiniso ngoba kuyenzeka umuntu aphume sephakathi la. Ngani ngokududana nabangani. La esontweni yawo akekho umngani kuleli bandla labaNazaretha. Khona umnewenu hayi umngani. Ngoba umngani isitha esibi kabi sakho kodwa ubonda isitha sakho. Yabona umngani ukuthanda makusekuhle mawusuyele esekuyisele ubumnyameni uyakushiya uyawedwa ubumnyameni. Kanti umnewenu ukuphosela intambo athi bambelela ngikudonse akukhiphe ubumnyameni. Abanye bayalahleka ke la ngokududana nabangani. Masi lana sizonxusa uShembe uboneni konke sikubonile. Ukuthi ashaya phozisa. Yeduka ebusweni
ngoba kuyenzeka umuntu sihambe naye elidibanga kanti kade aphuma la ekhaya ke iningi indlela zokulahlwa esikhathi esidlule wawulahlwa khona la ethempelini wawufika unike kahle umkhulu wami ilanga Tshumayelo inkonzo uphatha inkonzo umphathele inkonzo yothi ngaphela inkonzo bese tibizwa bese yakubuza idodi umuntu wathi ukhuluma etempelini ukuthi abantu abenzeni mawuthi wena same time twathatha impatha zakho ungashina sipelethu sakho la hambe uye emazweni ungaphindi ulibeke la futhi ngaleso sikhathi wawuthi mawuxoshwa nansi lo likulindile la kumbiwe ngisho inhlabathi ubuwakhe kuyona ilayishwe elolini uyoyithulula kini namhlanje sihleli kahle noma ungaxoshwa ubuye idodo lasekhona kodwa still anifuna ukuzwa ngiyancenga abantwana baNkulunkulu buyani isikhathi sisekhona umhlaba wonke uzophela la ngoba phela usuyibonile ukuthi ayikho enye into ngaphandle kwaleni nina-ke kunye kufanele niwenze ukulula izandla nibamukele nibanike imfudumalo nabo bazizwe besekhaya ningabacwasi babekezeleleni sibusise nikuzwile sizobala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sekhulu amashumi 24 124 sizocela umshumayeli uNtshangase wasekhaya lethu asola isihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busuphanga kangcwele In the Bankulu.